Hhayi ngiyanizwa nje nikhuluma nge-Durban July, khuluma ngamahhashi. Kodwa ngaze ngizwe noyedwa nje okhuluma ngembongolo. Noyedwa nje othi imbongolo. Namhlanje imbongolo ayisanakiwe. Namhlanje imbongolo ayisento yalutho. Namhlanje imbongolo ayisaziwa. Namhlanje imbongolo isilahlelwe i-self esteem. Namhlanje imbongolo isilahlelwe i-confidence. Namhlanje imbongolo isisaba ngisho ukuvela. Ngoba phela ihhashi eselihamba phambili. Kodwa ngelinye ilanga uJesu eyongena eJerusalema wagibela imbongolo. Hhayi waze wathi angishumayele njengalabafundisi abaqale besho into okungasiyo uma befuna ukusho lokuyiyona. Akagibelanga isitimela, akagibelanga isilahla, akagibelanga ibhanoyi, kodwa wagibela imbongolo. Hayi, akagibelanga ey'tebhisini, akagibelanga ilift, akagibelanga isithuthuthu, kodwa wagibela imbongolo. Zazikhona iy'moto zikanokusho zohlobo langaleso sikhathi, kodwa wathi mina ngizogibela imbongolo. Kodwa namhlanje imbongolo ayisento yalutho. Namhlanje imbongolo isishawa indiva. Namhlanje imbongolo isisele dengwane. Namhlanje imbongolo isi-homeless. Kodwa ukhona owagibela imbongolo. Mhlampe nawe mntaka baba ukhona. Mhlampe uthi uze kwi-Durban July. Mhlampe usuke eGoli. Mhlampe uhayikhile. Mhlampe uliftiwe. Mhlampe uharishile. Mhlampe uyasho na uthi namhlanje ngiyanizwa nikhuluma ngembongolo. Kodwa ngiyazi imbongolo empilweni yami. Angikwazi ukugibela imbongolo empilweni yami. Kodwa ngiyanizwa nikhuluma ngayo, ngithi nami ngiyadinga ukugibela le mbongolo. Mhlawumbe umswenko wakho uwukhiphe namhlanje ekuseni elondolo. Lithi izwi yathi uma iqhamuka imbongolo bakhumula iy'ngubo zabo bazendlala phansi yahamba imbongolo. Mhlawumbe nawe umswenko wakho ubungawendlala mntaka baba. Ihambe imbongolo, iwunyathele imbongolo, iwugxobe imbongolo. Mhlawumbe i-on flick mntakama, mhlawumbe uyasileya. Nawe mhlawumbe ubungakhumula leyo weave, ubungayikhumula leyo Brazilian hair, uyendlale ihambe imbongolo. Nawe ubungaba humble namhlanje, mhlawumbe ithikithi usuze walithenga, nalo ubungalendlala ihambe imbongolo. Ah mhlawumbe usukhathele o-Uber no-Taxify, mhlawumbe usukhathele amakhebhu, ukhohlwa izinto zakho, ukhohlwa okhiye bakho kumakhebhu, uzofonelwe, mhlawumbe ukhohlwe nayi lana obhukhe khona, mhlawumbe uphaphalaza namakhebhu, awusaboni ukuthi konje ngihlalaphi, ugibela amakhebhu. Uyehlenyuka amakhephu namhlanje ubungagibela imbongolo. Hlane imbongolo ulungisele wena mntaka baba. Imbongolo ilinde wena. Imbongolo imi ngomumo. Imbongolo imi ngawe. Imbongolo iyaviva. Imbongolo iyawomapha. Imbongolo iyastretcha. Ilinde wena mntaka baba.